Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele ukuba siphinde sithole ithuba namhlanje ekseni ukuba sihlangane ezweni lenkosi. Muhle uNkulunkulu wethu, uyasithanda ngendlela emangalisayo. Siyambonga kakhulu ukubona inyama isahlangene nomphefumulo. Kwangathi ngaba yilona lo yazibuze, Nkosi, yini ofisa ngikwenzele yona namhlanje? Ngoba sisazophendula ngalezi insuku esiphilile. Sithunyiwe, sengikukhulume kaningi lokho. Ukuthi siblank, asikhumbuli sisekhaya ezulwini. Kodwa uJesu kufakazile lokho. Ey'khathi eziningi wathi umbuso wena nawulungisela umhlaba ungakasekelwa. Jehova ekhuluma noJeremaya ukukhulumile lokho, wathi ngingakakubumbi ngakwazi. Lezi zinto ezikhulunywayo zifaka nathi phakathi. So kade asazi uNkulunkulu umhlaba ungakabikho. So usithumile-ke usizokwenza umsebenzi wakhe. Umbuzo wami uthi, izolo wenzeni? Yini oyenzela uNkulunkulu izolo? Mhlambe kunalokho umthele ngehlazo. Mhlambe kunalokho udla isono. Uvukaphi namhlanje? Awuvuke emkipitweni nje? Uvukaphi namhlanje? Awuvuke endodeni noma indoda ivuke entombini? Elikabani leli thempeli olingcolisayo? Uma ulichitha ithempeli likaNkulunkulu nawe uzokuchitha. Okubuhlungu uzokuchitha ingunaphakade. Mntakababa, buyisana noNkulunkulu. Mntakababa, sondela kuNkulunkulu ucela uxolo bese uyasivuma isono sakho uhlukane naso. Uhlukane naso. Izaga 28:13 ufihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele. Kodwa ozivumayo azishiye uyena ozothola umusa. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, isingeniso-ke nje-ke leso. Noma sizwakale ngathi siyashuba, ingoba ngiyanithanda ngifuna sezulwini. Angifuni kube khona oxegisayo. Injabulo yasemhlabeni ngeke ikwenzele lutho. USathane usiphasisile lesisono senkanuko ngendlela emangalisayo. Uvuka kanjani namhlanje? Bungalele nje nedimoni? Awungcolisile nje umzimba wakho? Ongewona wakho ithempeli likaNkulunkulu? Zihlambulule mntakababa. Zihlanze egazini likaJesu. Khona imikhuleko yamaphupho amabi. Uyicele kuloyo owakufakayo noma kulabo abafakayo. Ngoba sikhulumile phela sathi namhlanje akukho ma-messages koze kube umsombuluko. So nakhona umsombuluko nongibekezelela ngoba yobetheleke emaningi ngendlela emangalisayo. So kusho ukuthi njengoba ngalitholanga ithuba lokuncenga la enambeni ka-083, ngizobona ukuthi-ke ngincenga kanjani ithuba engilitholayo lokungiya khona ngiyoqedela lawo ma-message. Kodwa nje nina anithumeli lutho ngoba ngisasele nenqwaba yama-messages. Nokho-ke ngikwazile ukungalali, ngabafaka abantu. Ngilala manje ngo-4 ekseni. Angizange ngilale, ngibhizi. Kodwa bekufanele-ke ngilale phela ngoba ngizodrayiva, kodwa ngitshela ukuthi ngoba eThekwini kuseduze akuzoba kubi kakhulu. Kodwa sengibonile kusho ukuthi kufanele ngintshontshe iy'khathi zokungalali uma ngazi ukuthi angiyindawo ngakusasa. Kodwa uma kuzohanjwa kufanele ngithole i-rest enhle ukuze ngingaginqi imoto emgwaqeni. Bafowethu, siyanithanda ekhaya lezwi. Siyanithanda entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Asambeni sezulwini. Ezulwini-ke kungenwa ngendlela. Indlela uJesu Kristu inkosi yethu. Uthi kuJohane 14:6, ngiyindlela neqiniso nokuphila. Khona namunye ozoya kuBaba ngaphandle kwami. Akekho ozoya kuyise kuphela through him. So-ke asondelane naye. Asihlanzwe egazini likaJesu. Asingcweliswe. Vuma izono zakho. Mvume uJesu ngoRoma 10:9. Uphinde usebenzise isivumo sethu from time to time. Uthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Yabona njengoba sengizivumile nje, sengingcwelisiwe. Ngoba ovumayo ngomlomo wakhe uyasindiswa. Akholwe ngenhliziyo kube ngukulunga. Zijwayele lezi zinto, uzonqoba izinto eziningi empilweni yakho. Nezingane ziyobhala. Sebenzisani uJesu Kristu inkosi emaklasini. Uma ungena kwi-exam room
uthi uJesu Kristu inkosi, shaya imimoya namadimoni. Ngosuqala ubhala uthi uJesu Kristu inkosi. Ngosuqedile uphinde uthi uJesu Kristu inkosi. Uzobona uzophasa kanjani. Kuzokusiza lokho. Angazi-ke noma sizoyithola le nkonzo kunohlelo oluthi ngoLwesibili uNkulunkulu esigcina kuleli sonto eliqalwayo. Sizoba nenkonzo nomkhuleko nabantwana balesi sikole esiseduze kwethu iMkhaydeni Technical High School. So-ke ngicabanga ukuthi-ke mase siqedile nabo ngobe sengiyithatha leyo nkonzo nomkhuleko ngiwufake ekhaya lezwi nidlulisele ey'nganeni zenu-ke ziyosizakala lapho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Sebenzisani uRoma 10:9. Sebenzisani umkhuleko kaMeyi 18. Ngase ngikhulumile kodwa kungathi akuzwakali. Bafowethu sebenzisani leyo mkhuleko. Inkosi uJesu yathi anginenzele leyo mkhuleko. Maye kuvele kumangalisa umuntu usekhaya lezwi athi ucela umkhuleko ukuthi nokuthi. Athi ucela ngimkhulekele. Ngake ngabuza, wena ngokwakho imuphi umkhuleko inkosi uJesu ezowulalela? Yilo yona eyathi angiwenze kaRoma 10:9 nokaMeyi 18, noma yilo wena owucela kimi? Uzolalela muphi kuqala? Owakhe, obviously. So-ke manje yini wena uzofuna umkhuleko walokho okufunayo? Uye kuRoma 10:9 uvusa abantu befile, uye kuMeyi 18 uvusa abantu befile. Hayi bafowethu, ake singenzi izinto ngokujwayela nangokwazi ukuthi hayi ngiyakumfundisi mina ngocela nje umkhuleko, ngiyakumfundisi mina ngocelela ingane yami umkhuleko. Imkhuleko nayo uyinikiwe. Ngiyamxolela othi ucela umkhuleko, but ayiphele nalento athi umuntu ngifuna yonke imkhuleko yasekhaya lezwi. Imkhuleko yasekhaya lezwi ingaphezu kwa-20. So uma ingaphezu kwa-20 izofreeze ifoni yakho ngithumelela yonke lento. Okokuqala lo. Okwesibili uzoba nemkhuleko ongayidingi. Inezathu zonke. Imkhuleko ewukhiye uRoma 10:9 no-18 Meyi. Mawunaleyo mkhuleko uqedile. Isingangena-ke neminye mhlambe nowamaphupho nani kodwa nje mawunale mkhuleko uqedile. Yekani-ke ukuthi umuntu athi ngicela yonke imkhuleko esekhaya lezwi. Akuhambi kanjalo. Singayisebenzisi njengemithi. Yabona umuntu wemithi uqoqa yonke imithi ekhona. Athi hayi mase ngivela lokhu ngothatha lo. Uma kuvela lokhu hayi asisebenzi kanjalo. Ayike angibonge bakithi ngiguqe ngikhuleke. Silungiselela ukuhamba-ke siye eKapa lodumo. Yikho inkonzo ingena manje ekuseni. Masikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami ube kanye nathi kule nkonzo, ukhuluma uzambule. Siyacela Moya Ongcwele, sizinikela kuwena. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Sizofunda-ke izwi lenkosi elomgogodla wey'nkonzo zethu kulezi iy'nsuku, Mateyu chapter 5:9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siye kuHezekeli chapter 22:30. Uthi uJehova Sebawothi ngomlomo kaHezekeli, ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango, eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe, kuba ngalichithi, kepha angimfumananga. Hhayi, akamfumananga bafowethu ngesikhathi emfuna. Siqhubeka-ke namavesi ethu esidila ngawo la, esibhekene nawo, Petro wesibili chapter 2, siqale kuvesi 1, sibheke kuvesi 22, la sikhona. Sibheke kuvesi 22. Sigcine-ke sikhuluma ngabantu amasayo. Mawuqala laphaya kuvesi 12. Kepha laba behlambalaza benjengezidalwa ezingenangqondo, ngemvelo zizalelwe ukubanjwa nokubhujiswa, nabo baza kubhujiswa ekubhujisweni kwazo, behlambalaza abangakwaziyo.
Abahlambalazi abangakwazi. Yazi umuntu avele amsukele nje uJesu amhlambalazi akamazi. Akamazi. Umuntu ahlambalaze nje. Umuntu athuke inhlamba nje. Kube lula nje kumuntu ukubiza umuntu phansi kweketi zikamama wakhe, angamazi nalowo mama wakhe. Hayibo, uswasivuma nje leso sono. Mina ngisho esakho-ke sokuthuka ngenhliziyo, yathi umuntu uma ekuthuka uthi ngenhliziyo nawe. Uswasivuma yini ngoba umthukile ezulwini. Hayibo, zingcwelise. Inkosi uJesu iyabuya iza njengesela. Asiyazi izofika nini. Namanje ngafika. Nantambama ingafika. Ngaso sonke isikhathi asihlaleni silungile sizingcwelise. Verse 13. Bamukele umvuzo wokungalungi labo bathi ukutamasemeni kungukujabula bayizisihla nezinsolo bezitika ekukhohliseni kwabo bedlanani. Verse 14. Benamehlo agcwele ukuphinga nangayeki izono bayenga imiphefumulo engaqinile benenhliziyo ejwayele ukufisa abantwana bokuqalekiswa. Uyilandela isiqalekiso. Kuthiwa bayenga imiphefumulo engaqinile. Bafowethu asiqinene enkosini. Kube lula nje umuntu akuyenge ngamehlo. Kube lula nje umuntu akucifele iso. Akushayele amasayini usiyaphuma nawe senohlangana ngale. Hawu masenya nje kumuntu wesilisa uzipho usiyavuleka. Hawu iphenti seliyehla. Hawu waze wachip bo. Uzothini ezulwini? Laba inkosi uJesu ke yabathatha yabangenisa ezulwini, yabangenisa esihogweni, yababonisa. Kuthiwa kunenyoka esihogweni elala nabantu abebehlushwa isono senkanuko emhlabeni. Umzimba wayinezipikili, iyinsimbi, iyashisa ngoba isemlilweni esihogweni. Ingena kuwo esithweni sangasese, ihuzule njengoba inezipikili nje, iphinde iphume la ithanda khona. Njengoba nezwi lisho lithi nempethu yabo ayifi. Impethu yabo kuthiwa iyinsimbi, yashisa, ishiswa umlilo lo, kodwa ayithi ishela ukufa. So njengoba uthatha i-ayini nje uma u-ayini ishisa kade uyifaka emlilweni. So le mpethu iyangena emzimbeni kube buhlungu iphumela ithanda ukuphuma khona. Impethu yabo ayifi. So wena hlukana nalesi sono ngoba ulindelwe inyoka ozophinga nayo. Uzobe ukhala ongasafuni iphinge nawe le nyoka. Ungowesilisa, ungowesifazane, ingena esithweni sangasese, iphumela ithanda khona iphinde ibuyele. Hlukanani nokungcola, hlukanani namanyala. Uma ungakashadi, zikhuze uzibambe, uma khona sowakwenza zihlambulule uzingcwelise. Ulinde umshado wakho, uNkulunkulu azokunikeza wona. Ungangeni emshadweni ngoba ulandela ibhodwe eliconsayo. Ungangeni emshadweni ngoba umkhanukile umuntu. Ngoba kuzohamba unijwayelane kuphela kumkhanuka. Ukhanuka omunye bese uyaphinga. Uzoyisihogweni ngokuphinga kwakho. Funda ukukhuleka. Inkosikazi icelwa kuNkulunkulu. Indoda icelwa kuNkulunkulu. Yena owasidalayo emaphakadeni, owazi ukuthi owakho ubani, owakho ubani. Yeke ukusebenza ngamehlo akho. Ngoba ubukayo wesifazane noma owesilisa mkhanuka uphingile naye. Uzophinga kuze kube nini? Akuze kukuyekisa ukuphinga ukuganwa kwakho noma ukugana kwakho. No, akuze kukuyekisa. Ngoba umoya lo idemoni. Awuzunela. Uzothanda ukuqhubekela phambili. Yekani-ke ukuyengwa abantu. Sisesihlokweni uverse 14, is it 2 Peter chapter 2 verse 14. Benamehlo agcwele ukuphinga nangayeki izono. Bayenga imiphefumulo engaqinile benenhliziyo ejwayele ukufisa abantwana bokuqalekiswa. Kuthiwa benamehlo agcwele ukuphinga. Kanjani agcwele ukuphinga? Afakwe inkophe. Afakwe lento efakwe emehlweni. Athi umuntu uma ewavala kube khona lenyama evelayo kade ipenda. Yabona lawo mehlo lawo enkanuko. Lawo mehlo lawo obufebe. Uzofeba kuze kube nini? Hayi ngiyayibuzela nje mina. Ubhizi nje uyayisebenza. Uyobhizi uyayilungisa. Uyilungisela bani? Amadoda. Uzuphatheka kama kuye ejobheni ungashelwanga. Jabuleke uma usheliwe.
ujabulela ukuthi awuzoqoma. Umunye egcina eqoma akanawo no. Ufuna imali, qomela imali. Izokusiza ngani le mali oyidlayo, imali engcolile, imali yamadoda noma imali yabesifazane, nabo sebeyakhokha phela. Bawushuga mama. Bafana bami balekelana ushuga mama. Mantombazana ami balekelana ushuga daddy. Ngeke bakwenzele lutho, phela emlilweni esihogweni ongacimekile. So-ke yibo kho-ke la kuthiwa banamehlo agcwele ukuphinga nangayeka izono, bayenga imiphefumulo engaqinile, benenhliziyo ejwayele ukufisa, bantwana bokuqalekiswa. Beshiya indlela eqondile, beduka, belandela indlela kaBhalamu kaBheyori owathanda umvuzo wokungalungi. Umvuzo wokungalungi. Njengoba uvumile nomzimba wakho uthenjisweni, hayi ngiyabuza mina. Kufana nalabo abadlwenguliwe, akudlwengula umuntu akusabise noma akudlwengule akuthembise utho bese uyathula. Kusho ukuthi uhambisana naye, uzolahlelwa ukuthi wadlwengulwa. Ulahlwa impela nje, ngoba phela ugcina usuhambisana naye. Sekusile kusaba ukuboshwa, sekunukubezile. Mina lokhu ngishilo. Ngithi Malaki chapter 4 verse 1 luyeza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenzi bokubi luzobashisa lungabashiyela impande nagatsha. Aluyeza lona lolu suku. Kepha athi uNkulunkulu kepha kunina verse 2. Enlesabayi igama lami kophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Niyotshekula njengamathole esibayi. Niyobanyathela abangcolile izoni sozinyathela. Awuliyeza lolo suku. Luhle kwabanye uxolo. Luhle kwabanye, lumbi kwabanye. Kukwena ukuthi ukhethana. Yini ofuna kwenzeke kuwena? Sila emhlabeni umuntu ayikhethela ingunaphakade lakhe. Kwangathi ungakhetha kahle. Wakhetha ngelinye ilanga uMaria benoMartha. Efikile uJesu ebavakashele. Wakhetha uMartha ukwenzela uJesu ukudla. Wakhetha uMaria ukuhlala ezinyaweni zikaJesu ezwizwi. Wakhala uMartha wathi, Nkosi, ngipheka ngedwa, ngihlupheka ngedwa, uthula udadewethu akangilekeleli. Wathi uJesu udadewenu ukhetha isabela angayokuphucwa umuntu sona. Sokuhlala enyaweni zami alalelizwi. Wena ngesikhathi sezwi wenzani? Uyapheka kodwa uvula inkonzo. Awuhlala uzothe ulalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Hayi angisho ukuthi nguNkulunkulu angisuye. Lutho. Kodwa bheka. Ngelinye ilanga uyotshela ukuthi kwakungemina njengonsibando okhulumayo. Kodwa ilona ongigibele. Uthobele. Mangithandaza ngiguqe lapho khona. Uguqe nawe. Umthobele uNkulunkulu uzokusiza. Kukho konke okudingayo. Kodwa uma ungamthobeli, yadabuka. Ngoba engathi uthobela umuntu wrong, uthobela uSathane. Ayike simbonge kakhulu uNkulunkulu. Angiphindele uverse 15. Beshiya indlela eqondile, beduka, belandela indlela kaBhalamu kaBheyori owathanda umvuzo wokungalungi. Uzondla ngani ingane zakho? Awuzondli nje ngomvuzo wokungalungi. Wawuthola kanjani lo msebenzi wakho? Walala neboss? Wagwaza? So udlisa ingane zakho udoti. Udlisa ukungcola ngoba wagwaza ukuze uthole umsebenzi. Wenze njani ukuze uthole ipromotion? Wagwaza. Kunzima bafowethu. Hawu. Khona siphila emhlabeni omubi. Kodwa kusho ukuthi asona. Ayisekho into ozoyithola ngaphandle kokukhipha imali. Iqiniso limile linjalo. Kodwa kufanele kukhanye ukukhanya kwethu phambi kwabantu. Baze babone imisebenzi ethemihle bamdumise uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu akahluleki. Thandaza. Uzowuthola umsebenzi ongagwazanga. Uzowuthola umsebenzi ngezandla eziklini ezingcwele. Udlisa umndeni wakho ukudla okuklini. Niye kurobha ugesi. Niye kungakhokheli amanzi. Asiphile thina ngomthetho wase-South Africa. Ngoba sisazohlulelwa ngokuphila kwethu. Ayike ubaba uNzibanda akavalelise kodwa engakavalelisi. Asiguqe sikhuleke sinikele inkonzo yethu
kumdali sobuye sicele futhi. Ngikholwa ukuthi-ke sisiyohlangana eKapa, enkonzweni yaseKapa. Tshelani abantu beneni bafakile ukuthi kuzoqhamuka iy'nkonzo ey'ningi. Abayeke ukuphuma. Angisakhumbuli kusela abantu kunomgodi. Ngiyacela nje ukuthi nilungise abantu bafowethu. Bulwalungiseni abantu. Ngokugcinwa inkosi ngomsombuluko, into engiyoqala kuyo ngizongenisa abantu one way. Sigcine ngababhukhayo. Sigcine ngazo zonke ezinye iy'celo. Kodwa nje abantu bazongena. So-ke baqoqa nje ubabeka kahle. Ubaqoqa nje ubabeka kahle. Kodwa angisho baqoqe efoni, ngoba baqoqe efonini mzothi uma uvula amadatha ukubheka inkonzo, ukhahleleke kumina. Mina bese ngikubuyisela i-VN ekutshela ukuthi awuthumeli lutho. Ubuse uyahlala-ke nawe ungathumeli lutho uthi wathumela. Kanti uma-ke kwafika into ethi asithumeli lutho, thatha ngokuthi lo message yakho ayihambile. Ithathe njengangahambile. Phinde uyithumele ngosuku olufanele. Yenzani-ke ama-list nibabhale abantu. Busisiwe ozolalela aletha abantu abaningi ngomsombuluko. Sibusiso sikaNkulunkulu sihlezi phezu kwakhe. Uzobusiswa ekungeneni, ubusiswe ekuphumeni. Noma yini obeka isandla sakho kuyo izobusiswa. Wena okwakho qoqa abantu babhale elistini yakho. Bese uma ukwazi ukuba-check ukuthi banayo no-WhatsApp, basave efonini yakho. U-check ukuthi bakunike inamba ezi-right yini. Hhayi-ke angibonge. Kungabe ngathi ngikhuluma sengathi ngigeqa amagula ngiyemuka. Kanti nokwemuka futhi kukhona. Makwenzekile ngamuka asangabe sisabonana sihlanganeni bafuthu kwelizayo. Baba uNsibanda uyavalelisa ukuthi asigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu ngalolu suku nangesikhathi futhi. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga. Siyakubonga Nkosi ngokukhuluma kwakho. Abaningi-ke bazi ukuthi kukhuluma uBaba uNsibanda. Basize ubavula amehlo, bazi ukuthi ubani okhulumayo, esebenzisa umzimba kaBaba uNsibanda. Nami ngisazohlala ngilalele le nkonzo ungidlalele yona. Nkosi ngiyabonga ngakho konke. Ngingelutho, kungangifanele okuhle, ngingenzanga kahle, ngiyisona esingcolile kunazo zonke, kodwa wangenzela umusa. Ngiyabonga. Ngisize Nkosi ngihlale kuwe, ngingasuki, ngoba wena wedwa indlela neqiniso nokuphila. Akekho oza kuBaba uJehova Sebawothi, uJehova wamabandla onke, oyofika kuye engadlulanga kuJesu. Siyabonga Nkosi Jesu, dumo lonke lungolwakho. Sinikela uhambo lwethu lwaseKapa, sinikela konke kuwe, sigcine usilondoloze. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Ngesonto lenkonzo zabesilisa sizoba nombhabhadiso. Bayazazi abatsheliwe ukuthi nje nakho i-notification angakayithumeli ningixolele, yikho ukuxakeka, kodwa nje sizoba nombhabhadiso. Ngakho-ke abantu abatsheliwe ukuthi bazobhabhadiswa abalungele ukufika. Uma ungowesifazane, iripota phela ubike, ngoba thina silindele amadoda. Usho ukuthi uzofika ngesonto noma uzofika ngoLwesihlanu uthamele inkonzo zobaba. Angazi, angisho ukuthi kuvulekile lokho, kodwa bakhona bona bazofika bezolekelela ngokupheka nangokunye, ngoba phela inkonzo zabesilisa lezi. Siyamcela uNkulunkulu ababusise kakhulu. Siyazi bakhona abazofika balekelele kulolo hlangothi, kodwa mina ngikhuluma-ke njengamanje ngalabo abazobhabhadiswa. Bese kuba khona abazobhabhadiswa abanikwa idate yangoLwesihlanu. Umbhabhadiso uzoba ngesonto. Leyo date ngeke ikwazi ukusebenza. Ngingazi ukuthi kuzoba khona inkonzo zobaba. So ngisazorithejula, ngibone ukuthi nginishuthe kaphi nganeno phakathi koLwesine noLwesithathu noLwesibili kulo lelo sonto. Ngizonifaka khona nikulungele ukukhuluma nami ekuseni. Ngiyacela nje ama-appointment azongena sakazeke ekuseni, ngokhona ngase ngibanikile
uLesihlanu uzobe usendleleni mhlawumbe uza la, noma mina ngizobe ngilungisela inkonzo, ngenza iprogram, ngenza yonke into. So akekho umuntu engizokhuluma naye ngoLesihlanu ozobhabhadiswa ngeSonto. Ngiyabadabukela-ke abangazilaleli iy'nkonzo ngoba bazoyizwa le meseji. Niphile-ke, siyanithanda. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNzebande ovalelisayo.